sanibona. Bafethu, akuve ukubuhlungu ukuthandana nendoda engaphani imali. Kubuhlungu lapho uthola ukuthi uzoba nabangani, bona abenzelwayo ama-boyfriend abo izinto. Uyazi umuntu kwesinye isikhathi athi mekutshela ukuthi mngani, njengoba ungibona nje ngenze le hairstyle ngenziwe umuntu wami, kube sengathi umuntu uyakutsakela noma uyakuqoshela. Hhayi, kubuhlungu ngani zakwethu, kubuhlungu. Ngike ngathandana nobhuti. Uma ngithandana nobhuti, enothando ubhuti, enothando. Uyamazi umuntu ozokufonela ngosuku angabali ukuthi ukufonela kangaki. Ekuseni ngizovuka ngibingelele kamnandi, unjani isithandwa sami, ngi-right, nani. Uma ngisemsebenzini ngiya-check-wa, sithandwa sami lunjani usuku lwakho? Yeyi, kwamnandi emjulweni, kwamnandi emjulweni. Uma ebusuku sithandwa sami ulale kahle, ungiphuphe. Uyakwazi ukuthandana lo muntu onothando ngendlela yokuthi uthi noma uhlele eduze kwakhe uvele umthembe, umfile. Hhayi, nina ningizwa. Kodwa manje into enganginothisa ngalo muntu wesilisa, wayethi meholile, mefika endlini, yeyi uzowubalisa umuntu wesilisa, uzowubalisa. Ngize ngitshe ethi okay, mhlawumbe lo muntu ngifike empilweni yakhe exakekile. Nginganaka ngithi phela ngiyabonga salutho uthando. Hayi bo, njalo umuntu ngiholile nje kodwa kunamali. Ngize bengithe ngifuna imali yakhe yini? Yes, kufanele angiphi kodwa bengingakayiceli. Why kumele abalise ngemali? Okay. Kuhambe kuhambe, uma mhlambe ngizoshodelwa imali yokugibela ngemsebenzini, ngicabanga ngizomqala ngaphi umuntu ohlezi ebalisa kanje, ngizomqala ngaphi nje ngoba lo muntu nje hlezi ebalisa nje. Lo muntu lo uhola nge-25, mina ngihola nge-30. Obvious mase ngishodelwa imali yokugibela kufanele ngikhulume naye phela ngithi isithando sami. Hayi, uzobhalisa umuntu, abalisa umuntu. Ngicela ukutshela ukuthi uthanda nalo, shiya ukufona-ke. Yeyi, yabo lo muntu wayenzi uma ngihlele eduze kwakhe vele ngiyibone ngiyi-queen. Lo muntu uma sike saxabana uzongithanda ngale ndlela yokuthi ayinganqedi uvela angithi thasi, angiqukule, angibhekise phezulu. Ngiyakuthanda mina sithandwa sami, angeke ngikwazi yeyi, amukho umuntu wesifazane ongakuthanda ukuqukulwa ngazakwethu. Thothi ngizobanjwa, ngiqatshulwe, ngindize emoyeni. Yeyi bahlali, hhayi, angizwa nini. Kube mnandi sithandane nogayi. Yeyi, hhayi kodwa ukubalisa, hhayi bandla. Uthole ukuthi umuntu njengoba ehola nge-25, lethi sezohola ngoLwesihlanu, kufanele azobona mhlambe ngalolo suku kufanele angibone. Ngeke aze akhiphe nje u-R20 ukuthi isithando sami, hamba uthenga i-drink isiphuzi, phethe esweni. Hhayi bafethu, hhayi kubuhlungu ukujola nendoda engaphani imali. Angifuni ungasho, kubuhlungu, angifuni ungasho. Yes, singabantu besifazane kumele ukuthi siy'mele, sifunde ukuzenzela izinto, kodwa umuntu uma uthandana naye ekuthanda, kumele angenzele into in the name of love. Angazizwe ephoqelekile kodwa angenzelwe. Njalo nje. Enjalo nje, abayeke usinisha bayithi abafana imali, siyayifuna. Guys, ngicela